ukwamkela kwakho. Once wakhumbula wazi ukuthi wena ungulowo wamkele uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi wempilo yethu, angeke ube uyamphoqa uNkulunkulu. Mawuzobona abantu abaphoqa uNkulunkulu ngabantu abakhohliwe ngabo. Qhubeka. Hambani kuye. Yenzani njani? Hambani kuye. Ngoba namkele bani? Ngoba ufuneka sihambe bani? Ngoba samkele abantwana. Kodwa kufanele sihambe kubani ngoba samkele bani? Lento lithi hambani kuye ngoba namkele yena. Hambani kuye ngoba uhlala kini. Hlalani kuye ngoba uhlala nani. Ningasuki kuye. Hambani kuye. Nendele naphelwe kuye. Hayi bosi ntombi hayi. Hayi kodwa Nkosi uJesu engathi sinombuzo ekseni. uNkulunkulu sisize ngaba sihamba kuye yini na? Moyengcwele sisize ngaba sihamba kuye yini na? Thixo somdali ingaba sondele yini intoni ukondela kuye? Nokhele kuye. Ngamanye amagama njengoba lithi iBhayibheli wena uyithembele kaNkulunkulu, you must understand ukuthi uNkulunkulu uhlala ngaphakathi kuwe. Kaye uNkulunkulu ekuwe ngaphakathi kusho ukuthi wokhele kuwe.